Yebo. Bani? Ngiyaphila. Ngiyaxolisa ngaleya nto yenzeka ngaleliya suku. Ini? Kwayenzeka i-fight. Kunini ngadlula mina kulapho-ke? Cela sibe ngabangani. Uyekele ukuba umngani yoshintsha khona sizoba abangani. Okay. Asambe sekuyena manje. Oh. Ngihlale ngisho kumntana. Kunini sikulindile tatuku? Ngibanje ama-meeting ekhaya. Nangu ushintsho. Lwakho. Ngiyangivumela yini ukuthi ngibe umngani wakho? Okay. Usekeve nami bengafuni ukudlala nawe. Who's up? It's our money,